Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nakumama, abazalwane bonke ekhaya lezwi, abazalwane bonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Siyabonga baba kakhulu. Siyabonga. Siyabonga umusa. Siyabonga umusa. Siyabonga uthando. Siyabonga baba. Siyacela inkosi ukuthi sisize, silalele. Silalele njengoba ubaba alalela ethunywa eqala umsebenzi. Walalela kuze kube manje konke ayalwa ngakho eqala umsebenzi usakwenza. Nathi ubaba esifundisa ngokulalela zonke lezi nsuku, siphinde nathi futhi silalele. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga nomkhuleko osenzele wona sidilika entabeni. Siyabonga kakhulu, unamandla kakhulu. Siyabonga. Ngifisa nje ukuveza ubufakazi umusa inkosi Jesu engenzele yona sikuwo umkhosi. Mangaphosisi ku-day 8 noma u-day 9 ubaba ola ekhaya evuka ekuseni eya ngaphandle emotweni eyosebenza kuyona ekhipha amasondo efaka ujeki. Uyabuya uzongibiza uthi angize ngizobona. Mangifika isithebe semoto vele sasuka sahlala le, ujeke wabhiza washona le. Ngomsa wakho omkhulu akangaba nalutho, obonayo ukuthi lento ibingasuka imcindezele. Siyaqamba siyafika siyaphuma endlini sithi umuntu ungaphandle, siyafika imbuzile, kepha ngoba yena enomusa nathi wasivikela kukho konke. Udadewabo ugcine ekhaya mhla 19 Disemba mabesha, kuze kube ukhisimusi lutho akekho, kuvulwa iy'kole, unengane akaqhamuka. Bese bengibikela ekhaya bese ngithi mina enhliziyweni yami, Nkosi sicela usivezele yena, noma ngabe uyaphila noma ngabe akaphili, kepha sivezele yena. Imisebenzi yakhe-ke emkhulu yakhe yonke yomusa. Ngakusasa ekuseni bathi bamthuka nje eseqhamuka ekuseni esephuseka kusa ezongena ekhaya. Ngamphakamisa uNkulunkulu, sibonga amandla akhe emkhosini besuku, izinto eziningi asenzela zona. UJesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozela ngoJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuthatha le thuba ngiyabingelela kuMpostoli Nsibande nomndeni kaNsibande wonke, nabafundisi bonke basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, nabangcwele bonke basentabeni bendlu kaJehova kuyabonelelwa, nabangcwele bonke basekhaya lezwi ngelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithanda ukuthatha le thuba ngidlulisa ukubonga okukhulu kuNkulunkulu Baba nasenkosini yethu uJesu Kristu nakumoya ongcwele ukusithwala sisemkhosini insuku ezi-21. Baba, ngibonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi noma i-immune system yami bengekho that good, kodwa uNkulunkulu ngiphela mali ukuthi ngikwazi ukungena emkhosini. And Baba uNkulunkulu wangithwala, wangigcina, wangilondoloza. Nkosi, ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba kusithwala, kusigcina emkhosini inkosi uJesu Kristu. Baba, noma bezikhona izimpi bezokufika isiyezi phatha isisu, kodwa uNkulunkulu bekaloku asinqobela. Ngizothatha ithuba nje ngibonga uNkulunkulu Baba kakhulu ukuthi inkosi yethu uhambe nathi emkhosini wakhe saze sayoqeda, sithi udumo lonke lunge kwakhe. Siyambonga kakhulu, siyabonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngosithwala size siyoqeda. Baba, siyabonga kakhulu Nkosi yami, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu nami ukuthi siye bengubambile kodwa bengakho bengathembekalanga nje, benginingi into bengizenze ezingekho right. So kulokhu Baba khani ngene emkhosini nani kahle ngokuthembeka day 1 until ngaze ngayoqeda. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba kakhulu, uNkulunkulu Baba. And Baba-ke 2 days before soqeda emkhosini benganadatha. Inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi Nkosi ngizoyenza njani ngoba idatha anginalo. Umpostoli Nsibande uthumela inkonzo angikhona ukuzibona, ngenze njani? Baba
uNkulunkulu ngathi Nkosi Jesu sekuyi-22 ekuseni izolo ekuseni ngathi Nkosi Jesu ngenze njani ngisendesele bambuzela sithumela umkhuleko enkosini kwaba ngathi khona ivoice ethi iya kule mkhuleko bamtsibanda ekusekhaya lezwi la bamtsibanda anikhulekela uma niphume emkhosini ninonke nihlangene nibanye. Yo baba ngaya khona emkhulekweni lo ukuphuma emkhosini we-3 days loyana ngaya kuwo ngawuvulela wona ngakhuleka ngawo ngaqeda baba lokho emini lokho ngathi ithi ngiye komunye umuzi ngiyocela ukuthi bangikhonekthise just kwi-Wi-Fi ngikhona nje uma ukuthola izinto ngakhani ngicabanga lo muzi ngaya baba lapha ngakhani ukukhonektha ngakhani ngithola umkhuleko kahle mara bese ngidlele kodwa ukudla kodwa sengicedile kodwa umkhuleko ngimamela umkhuleko lo wenzile baba. Ngiyabonga uNkulunkulu baba kakhulu baba ngase ngiyakhuleka kwaba right. Ngiyabonga uNkulunkulu baba kakhulu Jesu Kristu inkosi amen. Yesu Kristu inkosi tata. Ndiyabulisa tata Malanga. Tata nam ndingenela ukuphakamisa amandla kaThixo. Ndingenela uphakamisa ukuthembeka kaThixo uba kwathi ekumfuneni kwam ndimfuna ngenyaniso wakwazi ubana andikhokhele ubana ndizawukwazi ungena ekhaya lezwi. Ndisekhaya lezwi akapheli neeveki ezingaphi ndikhona kodwa indlela esendikhule ngayo ingumangaliso andikwazi noyichaza. But the highlight of it all is ubana ndikwazi ungena emkhosini. Tata nam ndingenile emkhosini as someone obe ethi xa ingene kwi-fasting angayenzi fasting more than 2 days. Nalapho ezeke ingeyo constant fasting kumane kubreyikhwa after 6 kutyiwe. But what we announce ndamamela zonke ii-videos part 1 up to zonke parts ndazixela ngaphakathi ubana noba ndingumntu ongazange wafasta but ndizawuqala. Wazibonakalisa ukuthembeka kwakhe uThixo wandinceda ndangena emkhosini 21 days ndaba faithful ndangatshithi. I followed all the rules and uThixo wazibonakalisa kum. Ndimncinci ndimngaka kwi-faith ndifika kodwa inkulu kakhulu into uThixo andenzele yona. Ndiyambulela ke uThixo tata ngendlela kusebenzisa ngayo ubana usititshe usixelele inyani ungacompromise noba ayizuhlala kamandi noba ayizungena kamandi but iphathi yakho uyenze faithfully. Tata ukungena kwam emkhosini zininzi izinto esendiziachivile. One of the things andizukwazi uzixela zonke kodwa one of the things endithe ndakwazi ubana uThixo andincede kuzo, a few days into fasting, the Holy Spirit led me kwi-topic ye-forgiveness. Wandityhilela bonke abantu efuneke ndibaxolele, zonke situations endifuneke ndizixolele nalapho funeke ndixolise khona. I did that. After that ndafilisha iphisi engumangaliso endayigqibela kudala. Number 2, bendingumntu othi xa elele ndingawakhumbuli amaphupha am, but a few days into fasting God was communicating with me through amaphupho and like andiyazi uba ndingayicacisa kanjani. Another thing before iphele 3 minutes, God has shown me to be a provider. I've never seen i-provision enje ebomini bam. I've never seen i-abundance engaka. uYesu Kristu inkosi. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, ukuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. Ndibingelele kubaba Ntsibande, ndibingelele kumama, ndibingelele ekhaya lezwi, ndibingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ndibonga umkhosi egameni lenkosi ukuthi kuko konke kuhambe kakuhle. Emsebenzini ndisebenza kuwo ndisebenza ngokuphakamisa, ndisebenzisa amandla kodwa uThixo wandifihla kwade kwaba yimpumelelo. Ndiyambulela kakhulu, ndithi akekho njengaye egameni likaJesu Kristu. Kunye nje ukuthi xa ndibambe umkhosi omde ndiyabona umzimba wam ualeji, ndiba norhawuzelelo olukhulu kakhulu
kwindawo yonke. Kodwa ke uNkulunkulu nami ngamaxesha onke ndiyambonga ngoba konke kude kwaba impumelelo. Ndibulele nangombono ke ndithi nabanayo iphupha endithe nabanalo ku-day 20 lapho ndivuke khona ndithe ndaphupha khona ndabona ingathi ndinikezwa isikhiya ndinikezwa nje isikhiya apho kuthiwa mandiyovula khona ndibe ndiphethe nelayithi, itotshi, ingathi itotshi, and le ndawo ndiyakuyo ingathi indawo emnyama, khangelanga ukuthi ngiyokhanyisa khona. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu ohlala ephendula imikhuleko yethu egameni likaJesu Kristu. Kukhulu kakhulu asenzela kona, sibonga nobufakazi obusipha amandla, obusikhuthazayo ezintweni zonke. Kukhulu kakhulu esikufumanayo ekhaya lezwi. Siyabulela Tata. Inkosi ikufihle ikuthwale ezintweni zonke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Bapostoli bamtsibande ngiyabingelela baba nomndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, ngizophakamisa nje amandla kaNkulunkulu. Ukungena kwami emkhosini bengisekhaya siseGoli, i-first zangishayela khona, kodwa umndeni wami ngawazisa ukuthi hayi siyakhuleka kusukela ngeyi-first. So-ke ngaqhubeka-ke nenkonzo yami. Day 1 baba wanginyakazisa kakhulu. Ngavele kwenzeka into engingayazi, ngavele ngalamba lento engathi sengino 3 days ngingadli kuhle komuntu osuke ehleli nje ey'hlalele engekho emkhulekweni. Ngathi hayibo kwenzakalani? Ngahlala. Kwathi ngakusasa futhi ekuseni kwaqala, kodwa ngezwa kwangafana nangayizolo ngeyi-first. Kwasheshe futhi kwathi nya ngeyi-3 ndisigibela nengane siyabuya size ekhaya. Hhayi, akukho lutho nje baba, uNkulunkulu ube nami kwaze kwaba umhla ka-21 ngingezwa lutho. Amaphilisi e-BP engiwadlayo ngagcina sengingasazi ukuthi konje ngumuntu odla amaphilisi kuze kube namhlanje. Ngiyambonga baba uNkulunkulu kakhulu. Ukungena kwami ekhaya lezwi baba uMtsibanda ngiyisoli ngoba sengizwile ngentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa nekhaya lezwi. Ngaqale ngathula ngathi leli bandla ngizoke ngibuke kahle ukuthi lihamba kanjani. Ngase ngiyathola ukuthi hhayi yilento engiyaziyo ukuthi uma umntwana kaNkulunkulu ekhanda uyahlonipha, awufaki zonke lezi zinto. Izinto ebengisele kuzo baba bekuyiwo amaphijama, kodwa futhi ngaqala ngangawafaka. Kukhona into eyayingasho nje ukuthi angiwafaki. So-ke mase ngizwa ubufakazi, hhayi ngase ngivele sengiyabeka phansi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu baba, nje ngizwela intokozo. uNkulunkulu asigcinele nina baba kakhulu. uNkulunkulu ngani uyasisiza. Sibonga uJesu kukho konke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngisesiphindile lo khulumako. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi nami ngitholakala ngena nale groupini. Ngiyakhula kakhulu emuseni, each and every day ngiyakhula. Kuningi lesekushintshile empilweni yami. Kuningi lesengibona uNkulunkulu angakufuni kimi. Lo the way engigcoka ngakhona nokwenta kwami nje macici in mawiki. Kuningi nje uNkulunkulu lesekushintshile kakhulu empilweni yami. Sengiyakhona nokuthi ngifaste, ngithandaze. Since ngingene la groupini, liningi into engitifunzayo ukufakaza. Ngiyeva ukuthi abantu baphila kangakanani, bazalwane abantwana bakaNkulunkulu baphila kangakanani. So nami nje baba ngiyasikahle ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngiyambonga nje ukuthi angigcine kuze kufikelele la. Ngigcine endaba ngithola le group le nje lento engikhulisa, yangikhulisa kakhulu. Angisakhoni ukuphila ngaphandle kokulalela. Ngiva buhlungu kakhulu uma ngisekhaya because ngisuka nganamadatha.
ukuthi ngilalele ngithi uma sengila emsebenzini vele ngivule ekuseni ngilalele inshumayelo ufakazi. Ngabona ukuthi naba kaNkulunkulu bayakhula. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi ngingene egruphini ukuthi ningimukele. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela kuletha nabo ubufakazi ukuthi ekhaya lezwi sivikelekile thina, siphinde futhi neproperty lekithi nayo ivikeleke. Ngigibela ibhasi ngiva bangikhweba bathi nayi ifoni yakho, angazi iphume njani, angazi kwenzakaleni, kodwa ngibone sebanginikeza bathi nayi ifoni. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi ngogibela ibhasi ekuseni ngizwa umakhelwane uthi uvile ukuthi bomakhelwane wakho bababambe inkunzi. Ngithi mina cha, angingezwa. Uthi babangenele ekuseni nabathi bavuka baye emsebenzini, babangenela babathathela amafoni. Ngithi mina kuyiyo Nkosi yami, mina mangiya emsebenzini ngivele ngivale nje, angikhiyi. Kusho ukuthi bazongena ngoba ngihamba ngingakakhiyi. Uthi la enhlitiyweni yami wena uvikelekile, usekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi masekhaya lezwi sivikelekile, phinde futhi sivikeleke neproperty yethu nemindeni yethu ivikelekile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bampostoli ngiyabingelela, ngibingelela umama, ngiyabingelela bampostoli, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela. Ngicela ukuletha ubufakazi bampostoli, njengoba nginomntwana owenza ugrade 12. Siye sathatha umkhuleko owawenzele ugrade 12. Sikhuleka kanjalo, mayeze uyobhala njalo, mayeze uyobhala sikhuleke. Ngambonga uNkulunkulu. Umntwana waphasa kahle, wathola ibachelor. Ngisathi ngisalindele lokho, wathola iNSFAS. Izinto zakhanya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngiyamphakamisa ngakho konke, ngiyambonga. Ukuba sekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova siyaphila, siyakhula. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngazo zonke izinto asenzela zona. Ngiyabonga bampostoli, buningi ubufakazi bami, kodwa ngizosho lokhu bampostoli. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba, ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi. Kwababa uNsibande entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukuma nokuyibongela ngokuthi ngibe semkhosini ka-21 days, even though ngibe nama-challenges in between umkhosi. Umthetho wami ikhofi netiye kuyangikhohlelisa nje, kodwa ngathi uma ngiwuqala umkhosi ngathi Nkosi, I was even panicking ngizoqala lo mkhosi. Ngathi Nkosi ngicela ungisize, ikhofi netiye ngiliphuzela ukuthi ngibe namandla ngoba ngiyasebenza. Hhayi ngempela kwangikhohlelisa, ngawuyeka ngavele ngaphuza amanzi ne-drink, bengiconcentrate nje amanzi ne-drink, kodwa ngibe nama-challenges nje kathathu. Futhi bekwenzeka lokhu kwama-weekend, Saturday and Sunday mornings. Saturday ngisebenza ebusuku, no-Sunday, Saturday and Sunday I'm always working night duty. Ekuseni nje ngithi uma ngihamba ngiye kuma-patients ngiyonika imithi. Okokuqala nje ngavele ngaba nenzululwane at the end of the steps, ngizonika omunye amaphilisi. Ngafike ngahlala endlini yakhe ngijuluke ngenhlanhla ngedwa, sinaye lo muntu kuphela. Kwangcono ngaphuza amanzi, ngamnika amaphilisi. Ngathi mase ngifika nesi station ngaphuza i-drink yami, ngangishiye efrijini, ngangcono. Okwesibili kwenzeka futhi okwesithathu kwawesi, ngakufanele ukuthi ngifake nane-catheter, edonse i-catheter, afune ngifake nane-catheter. Ngathi lapho ngiqala ngifake i-catheter kwavele kwamnyama indlu yonke, ngayibona ikhanda lami lazungeza, ngaze ngalala phansi. Ngathi sengilele phansi la kubanda khona, kwangconywana, ngavuka ngaguqa ngamadolo, ngayifaka i-catheter, ngayiqeda, ngahamba ngophuza i-drink, ngaqhubeka nomsebenzi wami, ngawuqeda. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi even though bekhona lo ma-challenges ngikwazile ukuqeda umkhosi. Ngiyabonga nomkhuleko nje owasinika wona, and ne-advice enkulu ukuthi after this mkhosi izinto zizokwenzeka. Izinto ziyenzeka baba. Ama-challenges, ngi-challenge-wa umanager emsebenzini,
I don't know whether I intimidate her. Kodwa ke anginandaba nesikhundla so-manage. I'm not here for that. Kodwa uzama ngazo zonke indlela ukuthola iphutha elincane engilenzile emsebenzini. Uyazama. Hayibo, uJesu Kristu inkosi, ngimile ngithi uNkulunkulu ngiphuma kulomkhosi futhi uNkulunkulu indlela amkhulu ngayo. U-deputy manager izolo uvele wangifonela athi lalela umanager 1 2 3 and 4 ngawe. Ngathi uJesu, ngathi uSathane akanaso isabelo, lo msebenzi ngawunikwa uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, leli gama elithi uJesu Kristu inkosi ngiyazi ukuthi lizonginqobela. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga ngimkhuleko nako konke, ngibonga nje ukwenza umkhosi ngize ngiphumelele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngizobambelela njalo. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukusithwala emkhosini ka-21 days. Kungokokuqala selokhu ngangikhona ukubamba nje umkhosi omude kangaka. Nkosi yami cishe ngashiwa ingane ena 10 years. Angazi amahloni bengizoba nawo ngizwa lezo ndaba ngingakaze ngingene emkhosini. Ngingenile Baba, uNkulunkulu ungiqinisile, ubaba wasishoka nangemkhuleko, nomama esithumelela iy'nkonzo. Kumnandi ekhaya lezwi, kumnandi ekhaya lezwi. Hhayi, ungiphathe kahle umkhosi. Angikaze ngizwele ndlala ngaleyo ndlela yokuthi nje sengize ngifise ngisho ukuyeka. Akaze kube khona nolodwa usuku oluke lwangifikela ukuthi hhayi angiyeke manje mhlampe n'iviki elilodwa noma amabili ngibe ngiqala ukuwubamba. Ngangithi ubaba uyasho nje ukuthi hhayi ulula umkhosi omude. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyakholwa futhi ukuthi uzongisiza. Ngingena kulo mkhosi nje mhla ka-1 November ngathatha isinqumo nje sokuyeka amaphilisi lawa ezifo esiwadlayo. Ngathi nje ingani nabanye bayawayeka kanti mina ngonjani engeze ngawayeka. Ngawayeka mhla ka-1 November 2024. Thema kuvela indaba yomkhosi ka-21 days ngathi ngeke ngiyaziphosa. Bengivele-ke ngingawathanda amaphilisi uma ngabe ngingena emkhosini lena nje ebese ingena emncane ongemude kangaka. Bengiye ngingaboni kahle ukuthi ngingadla kancane ngiphuza amaphilisi ngoba vele bengiwaphuza kabili. Kodwa ngavele ngathi hhayi ngiyayithathela isinqumo sokuthi angizukuwadla nhlobo, ngiyoze ngiwadle emva komkhosi. Bengibona ngiphila ngingabi nalutho, ngingezwa ngisho isiyezi. Ngase ngithi pho ngivinjwa yini ukuthi-ke ngiwayeke. Ngiyamcela ubaba uNkulunkulu ukuthi angisize, angiqinise, anqobe lezi zifo ngegama likaJesu elinamandla, eliphilayo neliphilisayo. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga ukuba sekhaya lezwi. Ngiyakuzwa ukuba mnandi noma ngithule ngingakhulumi, akungakho ukuthi angibuze ubumnandi. Kuba yilokho nalokho nje okungivimbayo ngilalele, kodwa ngiyazilalela iy'nkonzo, ngiyakheka, ngiyaphila nangey'ntshumayelo. uNkulunkulu anigcine emndeni wakaNsibande. Siyayiphusha imikhuleko njengoba umndeni wawucelile. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Bingelela umpostoli nomama umpostoli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Baba, ngibabaza amandla omkhosi, ngibabaza ukuphila okungaka, ngibabaza konke, khanyiseleka yonke into, khuleka umuzi uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu Baba, nabantwana angihlala nabo lana bengihleze ngikhuleka ngedwa, kodwa manje sesikhuleka sonke, sisho abaseRoma 10:9 sonke. And umntwana wami ona-16 uthi ma ngibeleselwe yiphupho njalo ukuthi lithi abantu abaphenduke. Engathi uJesu usegcwele emafonini, umemezela nangamafoni ukuthi abantu abaphenduke ngoba usezobuya.
ngambonga uNkulunkulu, ngambona esebenza nasendlini yami. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Angazi ngingenza kanjani, ngibone engathi kuncane ukumkhonza kwami kunendlela angenzela yona. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Nomntwana wangifaka ekhaya lezwi. Nkosi, kade sasihamba sizula simfuna lo Jesu singamtholi, kanti yena uyasibona ukuthi siyamfuna. Awu, siyabonga Nkosi, siyambonga uNkulunkulu. Nangawe baba, uNkulunkulu akubiyele njalo Nkosi, akugcine nomndeni wakho ngoba siyaphila. Ukhuluma kuwe ngesikhathi uletha la egruphini, sithole imfundiso, sithole izwi lakhe, liyasikhulisa, liyasikhulula. Siyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathoba, ngiyabingelela baba. Ngiyabingelela baba Mtsibande noma Mtsibande. Ngiyabingelela ekhaya lezwi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ohambe nami ngisuka ePietermaritzburg ngiya eFree State. Kusho ukuthi umntwana wathola isikole, uyabizwa eTVET College. Ubizwa uLwesibili, kuthiwa ngakusasa ngoLwesithathu kumele abe sekhampasini kusukela ngo-10 kuze kuba u-3. Uma sithi sibheka amabhasi ase-fully booked. Kucaca ukuthi uma ngithi ngiyabuza kubantu bathi hhayi uzofika ngokuhayikha. Ngithuke ngoba ngikaze ngahayikhe. Ngibonga amandla eNkosi yethu uJesu, ngibonga uthando, ngibonga umusa. Sahamba saze safika, sihayikha, safika kahle, yafika ingane yathathwa. Bekuwunyaka wesi-4 lo esiwuqalayo ukube ayithathwanga yaphasa umatric ingasitholi isikole. Siyambonga kakhulu uJesu wethu esimkhonzayo, siyabonga kakhulu. Sithi impela uJesu Kristu uyinkosi, angeke sisahlehla kuye. Kuningi okuhle asenzela kona esikubonayo. Kwesinye isikhathi uyakhohlwa ukuletha ubufakazi, kodwa yona iNkosi Jesu isuke yenzile. Kuthe esehambile lo ye-Free State, kwaphuma ama-result olama yena bekade enza umatric. Uma kuphuma ama-result uphase kahle ngohlobo, uthola ubachelor una-28 points. Siyambonga abazali uNkulunkulu, asikwazi ukuzenzela ngokwethu. Ebhala bengibiza isivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba esikoleni bekuhlaselekile kakhulu. Esikoleni sabo amadimoni emaningi, iy'ngane zikhala zihayiza. Kodwa ngiyambonga kakhulu uNkosi uJesu ukuthi nowami umntwana uphumelelile. Ngiyakholwa futhi ukuthi kuningi uNkosi uJesu asazongenzela kona. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ngokuzithoba kuwe baba uMphostoli uNtsibande nomama. Egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nje baba nami angidlulisa ukubonga nokudumisa uNkulunkulu ngey'nkonzo zomkhosi ka-21 days. Sibonge kakhulu kuwe baba, siyakubonga kakhulu, siyakubonga, siyamdumisa uNkulunkulu ukuthi impela ngogcotshiwe ngokhethwe uNkulunkulu. Izinto siyayiqala ukuzibona, besihlezi siyingene imikhosi kodwa hhayi enje ukuthi njalo usuku nosuku kube nenkonzo, kube nezwi, sivuseleleke usuku nosuku. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu ngempela. So noma mina ngangena emkhosini inhliziyo yami ibuhlungu baba, nje ngiphoxekile, ngisawa nje ngenxa yezinto engangizibuka zenzeka ekhaya njengoba kade ngisekhaya, ngoba ngingene ngisekhaya ngase ngazoqhubekela la eThekwini. Izinto nje abazenzayo, kuyaphuza utshwalwa, umsindo, iredo, zonke izinto nje ezinengekayo ezenza bafika namantombazane, abafana, kwenzeka lokhu nalokhu. Ngiyabona ukuthi noma akakwazi nokubakhuza.
Ngangena nje inhliziyo yami ingeve ibuhlungu, ingeve iphoxekile. Ngaqhubeka nganezimpi emkhosini, kodwa nje ngabambelela ekutheni ngizohlala nami ngibhekile uNkulunkulu ukuthi angenzele umusa. Siyambonga kuNkulunkulu Baba, sibonge nabantwana baphasile umatric, baphasile kahle kakhulu. Esikoleni nje Sonhlaka baphasile 97%. Abantwana naye waphasa-ke, kodwa waphasa ngo-D, wangaphasa ngebachelor. Then amaphoyinti akhe angafinyeleli ekutheni i-course ayidingayo ayoyenza. So sasesixoxa ukuthi-ke akaphindeleke, ngacela esikoleni bamvumele ukuthi ayo-upgrade iy'fundo lezi angaziphasanga kahle. Siyambonga nje, siyakubonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba, ngemthandazo osifakela yona nangabantwana bethu. Siyabonga kakhulu, simnika udumo kuNkulunkulu Baba. Nangalesikhathi siqhubeka samukela izipho zethu, uNkulunkulu okuhle. Siyabonga sithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakubingelela Baba, ngiyakubingelela nomama, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni enhla kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile egameni likaJesu. Dlulisa nje ubufakazi nokubonga ukuthi siyambonga Baba uNkulunkulu ngawe. Angisho ukuthi ngiyakuphakamisa, kodwa umuntu ubongwa esezwa esaphila, ngoba uma usushonile Baba ngeke usezwa noma sesincoma imisebenzi yakho. Yithi nje angibonge kakhulu ukuthi ukuba awuvumanga inkosi uJesu ikugibele ikusebenzise, ngabe mina ngikuphi? Nginalo mbuzo nje ukuthi Nkosi, impilo yami ngabe ikuphi? Ngabe ngisaphila na? Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. Qhubeke nje Nkosi yami uNkulunkulu akuphe inhliziyo yokubekezela, usibekezelele ebuwuleni esiba nabo singabazalwane, sibala iminyaka sasindiswa. Kodwa hayi, mina ngithe uma ngifika lapha ekhaya lezwi ngathola ukuthi ngiyingane nje, ngifana nengane nje iqala phansi kwa-A. Nje ngibonga umusa kaNkulunkulu ngawe kakhulu Baba. Nge-Sunday, enye i-Sunday kade ubaba eShumayela wakhotha indaba yomzalwane owayegibele etekisini. Mayegibele etekisini kwanentombazane efaka ama-extension, yayihluthula isha kahle kahle. Ubaba wasekhuluma ngokuthi uNkulunkulu wenze iy'khonzi zakhe zaba amalangaba omlilo. Ngaleso sikhathi baba uShumayela kanjalo, ngangihlezi embhedeni ngilalela inkonzo, ngezwa umlilo ezandleni zami, ngaze ngayithintitha, ngayivula, ngasha. Kuthe mayiphela inkonzo ngase ubaba uyakhuleka, ngase sengikhuleka nami. uNkulunkulu wakhonfirm ukuthi impela abami abahleli kimi bayizikhonzi, ngibenza bavuthe umlilo. Iy'khonzi zami ngizenza zivutha amalangaba omlilo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, nje kuningi. Ngiyabonga kakhulu egameni likaJesu. uNkulunkulu anilondoloze nonke. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibonga ngawe Baba ngey'fundiso ozifundisa zona. Ngibonga kakhulu ngokweshumi, ngizokhuluma ngokubonga kona namhlanje. Kuthi ngokweshumi umuntu wayekukhipha la bekhonza khona, kodwa wawukhipha ngencindezeli ukuthi usuyucindezelwe, ungaboni lutho okukubonayo. Manje siyalangazelela nje ukuthi iphele inyanga ukhiphe kweshumi, ngoba uyazi ukuthi kunamvuzo muni. uNkulunkulu ungisizile kakhulu Baba ngokweshumi. Ukudla akupheli emzini wami, konke nje ngisho imali ngize ngiyohola ipensheni ilokhu ikhona imali enginayo. Beyiphela ngalelo langa uma ngithenga igrosa,
Ngakusasa mangathi ungazofuna imali kimi ungeke uyithole. Ngibonga amandla kaNkulunkulu. Ngibonga wena Baba. uNkulunkulu asikhombise ngawe ukuthi ngempela izibusiso zikhona. Ujaha nomkhuleko ukuthi ngathi ngathola umkhuleko kaBaba. Hawu uNkulunkulu usenzele umusa. Uyakujaha okweshumi ukuthi kuphume khona uzokhulekela ngoba uyazi ukuthi kunomvuzo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kini nomama. Awu nisifundisile bakithi, nisifundise kakhulu. Siyabonga Baba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Baba Mpostoli, ngiyabingelela kubaba Mpostoli nomama Mpostoli. Bingelela abazalwane ekhaya leza sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ekuseni ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalo mkhosi esiphuma kuwo. uNkulunkulu nami ungenzela izimanga. Kade kuthe ku-day 2 ngahlaseleka kabuhlungu yibele. Lokhu okwakade ngiguliswa yikho ngo-2021 kugula udadewethu ephethwe yibele wagcina ehambe emhlabeni ngalo ikhensa. Nomama ngokunjalo naye wahamba ngalo ikhensa. Kodwa kuthe ngo-day 2 langiphatha leli bele. Kanti ngo-2021 like langiphatha lokwathi ngo-2022 lathula. Ngase ngivele ngithatha umkhuleko kaMeyi 18 ngawuvula ngabeka kulibele linemnjongo nje ebuhlungu kakhulu. Ekuseni ngalibeka umkhuleko nasemini ngenze njalo. Nantambama ngabeka phezu kwebele lomkhuleko kaMeyi 18. Ngase ngilala. Ngithe uma ngiyaphaphama ebusuku ngezwa lithule kwaze kwabe sekuseni namanje lokhu lathula khona lokho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. Nangemitshumayelo ebekhona, itshumayelo ezibekhona kulo mkhosi iyangimangalisa inhliziyo yami. Ukhuluma ngeva, ukhuluma ngokungalaleli, ukhuluma ngokuthobeka. Kulezi ncwadi boyifunda ezikronika nencwadi kaSamuel sigcina ngayo kulezi nsuku nokuningi nemiyalo wasiyola ngayo ngekhathi singakangeni emkhosini. Ney'ntshumayelo zonke ney'mfundiso zonke uNkulunkulu usenzele iy'manga, ungenzela iy'manga. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe Baba. Egameni likaJesu siyambonga. Kukhulu esikufundayo. Sengathi uNkulunkulu angaba nawe kuningi Baba engakusho engikubonile kwenzeka kulo mkhosi empilweni yami. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngalo mkhosi buhambeka, ulula, umnandi. Inhliziyo yami ibithokozile kakhulu kulo mkhosi ngimbona uNkulunkulu ukuthi kulo mkhosi impela uyena osinikezele lo mkhosi ukuthi asingene kuwo. Ekhuluma ngawe Baba uNsibande. uNkulunkulu animise njalo anibiyele nomndeni wakho. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngithi angibonge nje kakhulu uNkulunkulu kule nyanga kaJanuwari kade kuyinyanga yami yokuvuma izono. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Yazi ngesikhathi kade ngisazovuma izono ngisaba ngathi impela ngizohlangana noJesu uqobo lwakhe. Ngakhumbula lamazwi baba washo ukuthi uma ngabe sine-appointment nobaba uNsibande kusuke kungeyona i-appointment nobaba uNsibande, kusuke kuwuNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu indlela owamukela ngayo umuntu osuke evuma izono. Umenza ehlisa umoya, akhululeke, akwazi ukukhuluma konke okufanele akukhulume. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe engathi angakuqhubekisa. Ngibonge nangomkhosi esingene kuwo. uNkulunkulu ngenzela umusa kakhulu nezifundiso mayelana nokulalela. uNkulunkulu ngenzela umusa wangophula. Benginenkinga kakhulu ngokufisa imali, kodwa engqondweni yami nginokuthi ngifisela ukulekelela ey'ndaweni zenkonzo. Kodwa uNkulunkulu wambula ukuthi cha, imali engaqhamuki kahle
akayifuni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba, ngibonge phinde ngibonge uNkulunkulu ngiyenzela umusa umntwana kade egradile last year for i-degree utholile eCape Town uyokwenza i-honors. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyakholwa ukuthi uzohamba naye amhlenga amvikele akhanyise nendlela yonke. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, baba noma ikhaya lezwi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba siyabonga ungena emkhosini. Baba ngilethe ubufakazi lana. Ngomhla ka-19 ngangikhokha okweshumi. Kwathi ngomhla ka-21 ngaba nombono, ngaboniswa incwadi kaMalaki chapter 3 verse 10. Le ncwadi ithi zisani zonke izishumi endlini engcwele yami. Manje baba kusho ukuthi uNkulunkulu ufuna silethe njalo okweshumi, ngoba uma singakulethi okweshumi kusho ukuthi kuyisono. Aphinde athi uma singakulethi okweshumi angeke size sivulelwe iminyango yezulu. Ngiyabonga baba, inkosi ikubusise. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen.